Yakhona kukhona okunye ngoba ngeke kwaba sadlulelwa uma Okay. iy'nsolo sasola yena ubhuti ngokuthi uyena obulala umzali wethu. Kanjani? Kwenzeka kanjani? Ukwenzeka kwakho wayengekho ekhaya. So uma sithola sifika umzali wethu eselimele egcwele igazi, kanti naye uzoqhamuka egcwele igazi. Savele sabona ukuthi uyena ombulele. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Lona-ke u-part 2 wezigameko zempilo okuwu-season 3. So ngiyathemba ukuthi ngike nabona emalangeni kade kune-episode esihloko sithi ngaboshiswa usisi wami ngoba nakhu nginqabe amalobolo. Mhlambe-ke nayibona into enjalo. So sesibuyile-ke ngimcelile usisi sicela sondele nganeno ukuze sizokwazi ukuthi sikhulumisane kahle sithole iqiniso ukuthi kahle kahle udaba luze lifinyelele ekutheni lube likhulu kangaka nje kusuka kuphi. So-ke ngiyathemba ukuthi iqiniso lonke lizokuphuma. So-ke asike sizwe singabe kuhamba kanjani. Sanibona ninjani? Yebo, sanibona sisi. Ngiyaphila nami. So ngenkathi kade sigcinana wawukade silokozane sokuthi awukho right enhlizweni yakho ngenxa boshiswa kwakho, boshiswa usisi wakho. Yebo. Ngesimanga sokuthi kuthiwe unukubeze umntwana wakhe. Yebo. Sabona sisi kunjani? Ngiyaphila nami. Mina nguMamtolo wakandlela, ngicela ukwazi nje ukuthi ubani wakabani. Okay. Mina Ngicela usondeze nje futhi mic. Yes. okay. Mina ngukhosi waMkhize. Okay. Ubhuti ungitshele umbhele. Now mhlambe ngabe nihlukene ngokuyibongo noma? Ungitshela umbhele, right? Yebo. Okay, nihlukene mhlambe ngokuyibongo. Cha, asihlukane ngokwey'bongo. Kusho ukuthi isibongo sala engangishade khona. Oh, okay. So uMambhele kahle kahle Yebo. waKwaMkhize. Yebo. Oh, all right. Siyakwamukela ohlelweni. Kulamalanga kade nginobhuti wakho. Wachaza ukuthi akekho right emoyeni wakhe. Useke evalelwa ngesimanga sokuthi kwaphuma igama lokuthi unukubeze umntwana wakho wentombazane. Mhlawumbe angazi noma kuyiqiniso yini lokho noma ngicela nje ungichazele la kusuka khona nje yonke into aze ayobosha ubhuti ukuthi ngabe kuyiqiniso okwenzakala noma cha. Yebo, khona ukuthi waboshwa kuyiqiniso mayelana ney'nsolo zokuthi unukubeze ingane. Into eyenzeka kuze kufike esithenini ngithi ngibophise ubhuti wami. Ngangishadile before umkhwenyana wami-ke wadlula emhlabeni. Ngase ngiqhubeka nempilo. Okay. Ngathola omunye owayeyimisele ngokuthi ufuna ukuza azokhokha. Okay. Ngokuthi-ke saba nongezwani nobhuti wami ngokuthi akangavuma ukwamukela amalobolo ethi kufanele aye la engangikade ngishadele khona. Amalobolo. Sabanga lokho-ke nobhuti wami ngokucasuka-ke ngase ngivele ngiyothi udlwengule ingane. Oh, shuthi akulona iqiniso. Akulona iqiniso. Ukuthi ngenziwa ukucasuka nje. Ngibuka ukuthi mhlawumbe akafuni ukungibona mhlawumbe ngiya phambili nempilo. Ngacaswa ngavele ngaye e-police station ngayothi udlwengule ingane. Kodwa-ke ngokwesintu noma ngathi ngokwesiZulu angazi ukuthi ngakubeka kanjani, but lapho nje ngokwazi kwakho kahle kahle vele wawugcagcile okokuqala noma wagcina ngomshado omhlophe. Wawenze kanjani kaMkhize? Ngangigcagcile. Oh, wasina. Yebo. So waphuma ngekhist ekhaya. Yebo. So mawusuphuma ngekhist yini pho ucele ubhuti wakho ukuthi akamukele amalobolo ekubeni wena usungowaKaMkhize ngokuphelele? Yindaba ungavumanga ukuthi amalobolo awaye kaMkhize ngoba wena usungowaKaMkhize?
cause ubhuti wayengasho kabi, wayesho vele into eyenziwa ekhaya kithi kwaZulu. Vele amalobolo mekuthi umyeni usedlulile emhlabeni mhlambe usakwazi ukuqhubeka nempilo, amalobolo fanele aye kaMkhize ngoba wena uwakwaMkhize. So yini wawumsola mayethi akaze wavuma amalobolo? Okay, khona ngokwesintu kunjalo kodwa ngokwami ngangidecide ukuthi ngifuna eze ekhaya ngoba Okay. ngase ngibuyile ngingasekho kaMkhize sengibuyele ekhaya. Oh, wawusubuyile. So ekubuyeni kwakho waqukula futhi ibhokisi waliphindisela ekhaya noma wawulishiye lapha kaMkhize? ngashiya nje kaMkhize ngathatha lokho okuthathekayo ngabuyela ekhaya. Kusafana-ke. Kusafana ngoba still noma ngabe kuthiwa wawuliqukulile ibhokisi, but wathelwa ngenyongo, yabo nje kwakhulunywa nabantu abadala bazi ukuthi wena ulaphaya. So uma usubuya kodwa-ke it's fine, mhlambe wawunezathu zakho understanda mhlambe zazikwenza ube ngcono uma kuthiwa wawubuyela ekhaya. So-ke umntwana wase uthini ngaye-ke esazi ukuthi umalume wakhe uboshwe ngesimanga sokuthi kuthiwe uthinte yena ekubeni uyazi ukuthi akamthintanga? Khona ngacabanga sengikwenzile ukuthi khona umntwana naye kube nakho ukuthi kumhlukumeze ngoba ngimenzisa into yokuthi ngithi akavuma ukuthi umalume khona into amenze yona ngibe ngazi ukuthi akamenzanga lutho. Ijule kakhulu le ukuthi uzumdedela umfowenu aye ejele ngesimanga samalobolo. But mina akungigculisi enhlizweni yami ukuthi sengaba amalobolo kuphela angaze enze uthathe isinqumo esikhulu kangaka. Mhlambe mase ngibuze nje mhlambe ekukhuleni kwenu noma empilweni nje yenu nani abantu abebekhulu bexabana njalo yini? Because angiboni ukuthi ngokunqaba amalobolo ungaze uthathe isinqumo esingaka sokuthi uzumbophise. Mhlambe ikhona enye into nje athi mayise enqaba amalobolo kwabo ukuthi uxabana kwenu ku-eda phezu kwalokhu mhlambe okuthila ekwenzile noma ekunanixabanela mhlambe nje wabeka igqubu lakho wasuthi hayi vele sekukuningi wasathi uhlanganisa konke waze waya e-police station. Khona kukhona okunye ngoba ngeke kwabasadlulelwa uma. Okay. Iy'nsolo zasola yena ubhuti ngokuthi uyena obulala umzali wethu. Kanjani? Kwenzeka kanjani? Ukwenzeka kwakho wayengekho ekhaya, so uma sithola sifika umzali wethu eselimele egcwele igazi kanti naye uzoqhamuka egcwele igazi, savele sabona ukuthi uyena ombulele. Ngicela ungisondezele nje umbhobho kuyena ubhuti. Bhuti usisi lokho akusho uyakwazi? Hayi ngiyakwazi sisi. Umzali wayethe enegazi esilimele nawe waqhamuka unegazi. Yebo. Kwenzakalani? Ngisacela-ke ngiyichaze. Okay. Uthi kona kuyona le minyaka mhlawumbe ngo-2000. Cela usondeze nje kancane futhi. Yeah, mhlawumbe ngo-2000 mhlawumbe kanje. Kwathi kunalento yathi kwakuhlinzwa komuntu ngiqale nje kukhona umuzi oseduze wasekhaya kuhlinzwa kulo muzi nje. Okay. Sikhona siyahlinzwa nje yabo. Kube ukuthi-ke ebusuku kukhona umuzi olento yasebusuku mhlawumbe kunezangoma kulo muzi jakulalwa. Yes. Nami ngisala kulezo zoyitejike nami ngithi angake kuyona khona siphuma kulo muzi futhi ngingayi ekhaya kuyoshintsha nje. Okay. Ngene kulo muzi sihlale khona kuzobe kuyasa-ke emnyango yabo. Ekuseni kube kuthi kuqhamuka umfana ozothi akugcolwa ngayo kini yabo. Ngiqala ngiqhama ngithi ngiqhame kugcola amaphoyisa kugcola abantu sebejikeza umuzi nje abantu yabo. Kanti ngifakwa insimbi ngiboshwa kubuzwa naleli gazi limi driver mina show yothini ngoba manje isikipha sami yabo labantu abenza loo nto babona sisana simaqinisweni into engane nami sangikhungethe wayilo njalo ukuthi nje asencane la ngiba ngikhuluma into eziningi kuningi ngikhuluma. Kwenzakalani kahle kumzali lalifuna igazi likene? Wafika nje egenciwe nje endlini ngoba indlu nje mhlawumbe lakhe kanje ngoba mhlawumbe sigene dining room ikamela lamangala ikamela lami le. Yes. Usho mhlawumbe labenza lokho babulala uma besibathatha iskipa ekameleni lami la basincimba leli gabe siwajisha phezulu kombhede wami. Kube ukuthi ke manje lamaphoyisa nje kube ngibopha ngiboshelwa manje khona kuqala kushekhwe leli gazi bese lishekwe leli gazi lapha ekhipeni. Kuyafana yini? Lishekwe ke la kumina ematekwini nalesi ebhlukweni kuthiwa hayi leli lalesilwanyana mfana lo baba lapha useyasho baba washelta kahlala bebengisiza izolo abafana ukuthi angeke ngisho kulona gazi lama wakhe kodwa sengasho ngithi bebengisiza. Wavuma ubaba uthi unani imsiza ngokuhlinza. Yebo. Okay.
Kwami isikhathi kwekuthi manje kusathathwe nalamagazi naleskibheni sami ke ahlolwe-ke sengingejele-ke phela naso isikhathi. Oh, usuvele usubanjiwe. Anokushekwa leli gazi alufale leskibheni elamali leseskibheni leli elitholele embhedeni wami. Kodwa akulona leli abakuthola wena uligqokile. Yebo, Lele elifana nelamzali belisekamereni. yebo ileli ligcotshwe ezigibheni zami lapha embhedeni wami. Yebo. Kwakuthi-ke manje ngiboshwa ngalo ndlela ukuthi umina umuntu ubulela umakethe. Nami ngoba nangisakhongotheki namhlanje ukuthi ubani wambulala. Kwakunabantu basekhaya sebekholwa kulokho-ke nabo abaningi nabanje belala phela sengithatha nombulala umuntu wabulala umuntu. Manje Mhlambe uma ukhona yini umuntu oyemkolede noma mhlambe ukhona umuntu ayegejene naye wazwa hayibo kwenzakalani ngempela wayexabene noba wayenezithu umzali hayi lutho nje umuntu wayezosontela nje uma umuntu engangazi ukuthi ngizathi kwakwenzakalani njalo namhlanje nami ngisazibuza ngisaziphendula wayibulawelani ibulawela abafundi kwangathathiwe lutho ngangazi. Kwakule nabo dadewethu ke naso ucabanga sengiboshwana into eziningi manje sukusuka nalapho kanti nakuyimanje angazi ukuthi sisasho namanje. wazi waphuma emva kwesikhathi esingakanani mhlambe sebewenzile ama-test bathola ukuthi i-t-shirt yakho abayifice kamereni iyafana negazi lama kodwa akuyona ile boyigqokile wena ugqoke ezinye iy'mpahla so uze waphuma emva kwesikhathi esingakanani mhlawumbe nguhlale mhlawumbe u-4 years mhlawumbe 5 years sure kona khona ngiyaphuma nje bengisalokho ngi-attenda-ke nje ngi-attenda. So uma umfihlanga kahle kahle ngangekho njengoba ilanga nje wayifihlwa ngalo ngangiwe-police station ngase sengisuka ngala kule police station ngala ngadlulwa nje kwakhiwa itende nje khangilunguze nje wini lokhu nje ngaba kwakhiwa itende abe idlula ifeni zange ngimncebe kwayo. Nabuya kodwa njengomndeni-ke usuphumile-ke mhlambe ekuvalelweni nahlala phansi naxoxisana kwachazeleka kwaphuma igama lokuthi kwangewena baku-understanda lokho noma anikazi nezinye inikeza ithuba kuze kube manje. Khona ngingasho ukuthi mhlawumbe laba khona nje kunoqheko nje kumanje nje ukuthi ekugcineni manje abanye badonsa ngalamayethu abanye bayakholela ukuthi igcina ngikwenza abanye bakholwa ukuthi ngakwenza mara nami ubulungisa umdlalo ngiyabudinga yini inkinga nje khona ngempela manje nami sengithake ngifike la kule stage. So-ke emva kwa usathi uphumulele ukuvalelwa ngesigameko sama and then jikijikise kuyilese sokuqhamuka lesengane. Umntwana uthema umbona nje usewuphumile-ke usukhululekile usubuyele ekhaya nike naba ningxoxo nobabili usise ngekho. Hayi khona sikaze sibe nayo njengangisho ukuthi nje umshana manginayo inkinga nje ngiyabengilana njalo nabashana nakudala futhi angabi nankinga umshana wami labo nami akwazi umbuzo ukuthi kodwa uvumelani uma wakho enze lento ayenza. Khona bokusangisabe sasesiwami ngicabanga mhlawumbe ngizothi ngiyakubuza mhlawumbe futhi ngenzawese futhi nami bengingekazi sesiwami ukuthi uma maphi kahle kahle kulento. So ngcono vele uthule. Yebo ngitheko lo ngiqale ngizwe uqathi lapho usiseni uzogcina ezisola ngendlela mhlawumbe lokho kwenzekile. Ngicela ungidlulisele umbhobho. Saxolisa bakithi ukuthi silokho sidluliselana kanje ngombhobho into zokusebenza zethu sifele kancane saxolisa kodwa ngiyathemba ukuthi nizobe lokho nisizwa kungesikhathi esingakanani ke sisadluliselana kanje ngombhobho umuntu uzobe nombhobho wakhe obheke ngakuyena. Ngiyazi kimi ngisho kanjalo ukuthi ngizovela ngikhumbula indaba ya TikTok angikho lapha ngikhuluma ngombhobho ngikhuluma nge-mic. So dadewethu mhlambe kufanele ngithi ma cause ngicabanga ukuthi ngabe uyangizala ngicela ukwazi la umfowenu uthi anikaze nize nihlale phansi njengomndeni nicaciseleke ukuthi akusona isandla sakhe esenzile umzali wazo wadlule emhlabeni but igazi ayenalo la kwenye nje indawo la ayehlinza khona esiza kamakhelwane. Mhlambe ke emva kwalokho still uke waqhubeka wathi umntwana akubo ukuthi udlwenguliwe nani mase sejele-ke umfowenu mhlawumbe ngabe uyambheka noma umbheki engambhekini kwakho uthi uphila kanjani khona noma-ke noma kuthiwa wawumbheka mekuwukuthi wawumbheka wawuthi mhla esephumile kuyohlaliswana kanjani mese esesekhaya cause nakho manje ukhona khona angikaze ngiyikombheka ngoba noma kushaya ama-days amacala bengingayi bengi-attend icala ngoba sekunalokho ukuthi noma ngilibona iphutha lami kodwa sekube nzima ukuthi ngilivume. Ngancamela ukuthi ngcono mehlala mhlawumbe angasaveli ukuthi kuqhubeke icala mhlawumbe amaphoyisa azobona ukuthi hayi akasekho umuntu owayevela bavele bamdedele. Ukuhlala phansi-ke sikhulumisane bekusenzima khona ngoba noma iphutha ngilibona kodwa ngicabanga isikhathi sakhe engisimoshile ehlele ejele emoshela isikhathi kuthande uba nzima ukuthi ngiye kuyena ngiyothi hayi
Uxolo. mfowethu ngiyaxolisa. Okay. Ngoba ngicabanga ukuthi mhlawumbe uzongibuza uma ngimxolela isikhathi sakhe esingaka engisimoshile Yes. ngamosha nempilo yakhe ngizosilungisa kanjani. Uma ngase ngikunikeze ithuba manje, ungakwazi kodwa noma ungafile ngazuthi ngiyakuphoqa noma ungafile ngazuthi ngiyakukhomba akukho emzweni yakho mhlambe uyobuya ukwenze ngelinye ilanga. Kukhona emzweni yami ukuthi ngihlale phansi nomfowethu sixolelane sithelele amanzi sibuye sibe umndeni njengasekuqaleni sikwazi ukulungisa izinto ekufanele silungise sibone nempilo yakho ukuthi silungisa kanjani ukuze akwazi ukuqhubeka aye phambili. Sure. Kona-ke usamthanda? Ngiyamthanda njengomfowethu. Angathini imina naye sisele sibambisane sikwazi ukulungisa izinto. Akwazi noma ehle nabashana bakhe akhululeke ngalokho eba nokuthi konje. Yes, abe nesazelo nakhona futhi esakhiwa into engekho. Mhlambe ke nje umntanakho yena lo ekuthiwa wadlwengulwa. Yena usekwaba nesineke sokuhlala naye phansi because naye I'm sure iyamlimaza lento noma ibimlimaza futhi okungenzeka ukuthi isazomlimaza uma ukuthi akakahlala phansi uxoxe nomalume ekhona naye. Uke waba nesineke sakhe. Umntwana sengangakhuluma naye ngazama. Uke wathini? Noma ngoba kahle kahle lento ngizwa kungani ma wenza into kanje ukuthi uthi angithi umalume wenza ukuthi ebengakwenzanga. Ngamchazana ngathi ngangine enga yokuthi kwenzakalani kuma wase kodwa leyo nto ayingafuneki ufake mina ngoba manje sikhona ngisho ingane abangani bami bevashile bana ungakhululeki ngoba istory bona basazi. Abazi ukwenzakalani. Abazi ukuthi kwenzakalani into eyayikhulunywa eyayakhiwe engekho. Kodwa ke ngiyafisa ukuthi umfowethu akuthole enhlizweni yakhe ukuthi akuxolele. Ngicela ungidlulisela futhi umbhobho. Uzizwa kanjani uma ekhuluma kanje usisi? Hey ngizizwa ngijabule kakhulu. Ngizizwa ngijabule kakhulu nje. Hayi ukukhuleka kukhulu sisi. Yazi kukhulu ngathi manje ngifika nje emhlabeni ngijabuleni nje impilo abe ngiyiphila nje yazi ngiphila impilo ebuhlungu. Impilo ezigcina ngathi uyacabanga nokuzibulala ucabanga yonke into ubona impilo imile nje manje lonke nawo abantu abakeduze befamily yakho ufuna ukulungisa izinto awukwazi ukuxhumana nobani. Nami bengithembeleke nosisi wami ukhona kufanele nginenkinga ngixoxe naye kwazi ba. Yes. Ukukhona ongekho akukho manje ngingedwa angazi. Ngiyabonga kakhulu. Uthatha nhlanganise nami. Yebo ngiyabonga. Mhlambe ke ngasemathumeni nje omsebenzi kukhona nje la ubamba khona manje noma hey sesisanzima abandla kwamanje ayingesaku umuntu osakhona nje nami ngisane inkinga nje manje angakaze kufanele bangenzeni ngenze kuphi nje inkinga yami. Okay yini othi uyakwazi nje ukuyenza mhlawumbe okude kuyona nanoma ngabe kuthiwa awuyifundelanga but othi le angiyayenza mina lento le ngi-right kakhulu kuyona. Ngakhona nje hey kuningi sizabona nje kona into ehlangene nendlu nje wana ukwakha ngiyakwazi ukuplastela ngiyakwazi ukurofa ama-roofing nje into engizenzile nje khona isikhathi esiningi nje into ezikanjalo nje khona kuningi nje. Okay. Ngoba no-plumbing khona into ezingangihluli khona nje. Okay. So angisho nayo ifoni yakho ungayishare namuntu yakho nje ethi wena utholakala kuyona futhi nanomnini. Yebo ikhona. Okay so ngingakucelela umsebenzi. Nawu ngicela impela. But ngiyacela ukuthi ungayibizi la inamba yakho ngizoyishare kwi-comment section noma izobhalwa escreenini ofisayo ukukusiza ozobe ebukele le video le akusize ngendlela angasakusiza ngakhona mhlawumbe akuthola umsebenzi noma aqashe noma enzeni but ngicela ukuba ukuthi ifoni yakho ihlezi i-on. Oh yes. Babuke lapha emakhaya ngiyathemba ukuthi niyasizwa masixoxa uthi yena ugood mekuza ngasendlini uyakwazi ukuplastela ukwakha zonke izinto nje i-plumbing kade bala njengamanje. So mekuthi ukhona umsebenzi onawo noma mekuthi ukhona umuntu omaziyo odinga umuntu okwazi ukwenza lezi zinto lezi akade zibala manje inamba yakhe sizoyishare lapho escreenini nixhumane naye nimfonele. Ngiyacela mekuthi uza ngobugebengu ungalingi umfonele mekuthi uza ngobuqili ungalingi umfonele uyambona ukuthi umanje usaphukile usazama ukuhila akakabi right empilweni. So mawumzela nezitori eziningi ungeve kuthiwa uzomsiza ungazi uyiphakamisa nanokuphakamise ifoni yakho but uyiphakamise only if
ufisa ukumsiza nakhona hayi ngokumncikiselela ufisa ukumsiza nje ngenhliziyo emhlophe bafethu ngiyawuhlaba kumkhosi ngiyanicela ngiyazi ukuthi niyayithanda iBlack Life TV Plus neBlack Life TV ngiyazi ukuthi niyasiza lapho nalapho nikwazi ukuthi nifake khona isandla but nangumfowethu la ekhona njengamanje uspende isikhathi esiningi iminyaka eminingi evalelekile engakwazi ukwenza lutho so manje njengoba sephumile ngicela nimupheni bandla lo umsebenzi akhona naye ukuthi angazinakekela yena nomndeni wakhe so into engifisa ukuyazi ke manje kusuka manje ke phambili mhlambe ngabe iziphi izinto ongathi kudadewenu mhlambe angazilungisa noma nanoma kuthiwa usexolisile but mangalungisa lokho nalokho nawe uzomhlangabeza no 1 no 2 no 3 ukuze nihlale ni umndeni obumbene nishiye imumva nibheke phambili. Bandala bengakucela nje kakhulu ukuthi wami ukuthi siqhube la inhlonipho abehlele sihloniphana ngayo engaba khona into wrong ayibonayo ngenzayo angingaboni mhlawumbe sengikwatele mhlawumbe eselanda abanye abantu abangale mhlawumbe kuyibona abazosolva lonke inkinga eze kumina silungise lonke inkinga siyibone abayilungiseke sokwaba siye kwabadala noma bezasenabo abazali kodwa bakhona abanye abadala mhlawumbe ngaba basilungise lonke inkinga ukuthi sesikwazi basihlalisane kahle nabe ngicela lokho nje bandla sisiwami kube khona ukuthula ekhaya bekhona ukuthula nje impela khona nengane nazo uzofunda khona lokuthula nawo ungakhulu nalo zazi bakudini kuyaliwa nje abahlale sezwana sezifemele yodwa. Ngiyabonga ngicela ukuthi ungidlulisele impopho. Sisi mhlambe yini wena esesayidini lakho ongacela ukuthi nihlangabezane ngayo ninomfowenu nishiye kusemumva nibheke kokuphambili nje nibe right ekhaya. Ebengacela nengakuthanda mfowethu ukuthi njengoba eselwamukile uxolo lami siqale kabusha impilo Yes. nesilungisa ikhaya sakhe kabusha ikhaya nengane zethu zikhule sifundise ukuzwana nje sixolelane singafaki abantu bangaphandle uma ukuthi sinenkinga Okay. sifundise ukuthi silungisele thina inkinga igcine igcine kuthina ngoba uma ugcina ufaka omunye umuntu ugcina futhi kungalungiseki kwakheke enye ingxabano yaphambili nenzondo. So kumuntu osekhaya othola ukuthi naye ukwenzile lokho kokuqambisa umntwana amanga athi akathi unukubeziwe kodwa abazi kahle ukuthi yena unezizathu zakhe ngemumva noma mhlawumbe unenhliziyo ebuhlungu noma usane-enga unezinto ayidinelwe ezenzekile ekhaya kuze athathe isinqumo esikhulu kangaka sokuvalela umuntu ejele abazi kahle kamhlophe ukuthi ayikho leyo nto kulowo muntu leyo osekhaya ongenzeka ukuthi uzoyibona le video ungafisa ukuthini kuyena? Ngiyafisa ukuthi noma ngabe udinwe kangakanani kodwa angayenzi into ezo-involve ingane ngoba leyo nto ayigcini ihlukumeza lowo muntu asuke exabene naye igcina ihlukumeza nengane. Yes, nomndeni nje wonke. Nomndeni wonke kugcina kuxatshanwa kungezwana ekhaya. Ngiyacela nje ukuthi noma ngabe banole sifundise ukuthi uma unenkinga ingcono ungaya noma kumfundisi noma kubeluleki uma unenkinga ukhulume nabo bakwazi ukukusiza. But niyazibona ukuthi ninenhlahla kangakanani abanye abantu bayagejana emndenini uthola ukuthi omunye uzozadlula emhlabeni bengakaze baze babuyisane but nina nisakhona niyaphila and lokho kuzoba ubufaka because i-internet ayikhohle ngisho noma kuthiwa into yapostwa emva kweminyaka emingakanani uma usayisearcha nje uyibheka ngale ndlela yayisevwe ngakhona usazobuya uyithola uthola ukuthi abantwana sebekhulile nabo sebeney'ngane zabo khona into kanje lobu bufakazi lobo bokuxolelana nisaphila niyabona ukuthi inhlahla enkulu kanjani leyo. Ngicela nibambane kanjalo ningadedelani niqhube nithandane njengomndeni kube khona ukuthula ekhaya. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi ungihloniphile wagcina ngokufika. Ngiyazi abanye abantu sometimes zithola ukuthi umuntu uzofika yedwa abantu kwi-comment section badinga u-part 2 but uthola ukuthi asakwazi ukubuya no-part 2 sekufanele sibuye manje sizobatshela ngomlomo ukuthi ugcine kwenzekeni ngesimanga sokuthi bebesaba ukuphumela obala basaba ubonakala bayasaba ukuvela ebantwini but ngiyabonga ukuthi ungihloniphe ugcine ngokufika and wanginikeza udlebe wakhulumisana nami ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Mbuka lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi ezinye izinto niyabona ukuthi akufanele uzikhulume sohluthukile sohlaphazisa umoya mawuphansi
yonke into iyasolveka. Umuntu uma ekubona ukuthi umzela ngomoya phansi awuzile uzomlisa. Mina-ke angazi mhlawumbe abanye-ke basebenzele ukuthi bahlaphazise bakhulume nami kanjani ukuze bezothola iqiniso. Mina ngesingama kungisebenzele and angikhuliswanga kanjalo and angiyeni lowo muntu ohlaphazisayo. Yonke into ngiyidinga ukuthi yenziwe ngendlela esoft ukuze sokhona ukwamukelana because mengingafika kuwena ngik-100 ngeke uzongizwa ukuthi ngithini. Uzoqala unaka ukuthi ngifike kuwena ngivutha. Kanti izinto mezenziwe ngomoya phansi kungajahiwe ndawo yonke into iyaphuma and yonke into iyasolveka. So ngeke ngibone e-comment section uthola ukuthi nizosiqhathanisa ukuthi ayi le ndaba ukuba beyikusichaka hayi kusitufuza ayi le ndawo ukuba bafethu ayisizi leyo nto nitheni niyasithanda sonke. So asizofana. Usichaka udaleke ngenye indlela nami ngidaleke ngenye indlela. So ngicela ukuthi understand ngabe siniyasazi manje kade niyaqala ukuba abalandeli beBlack Life TV. So mase kuthiwa ngayedwa santomula ukuthi sinikeze ithuba lokuthi wozohlala nomuntu phansi uzokhulumisana naye. I'm sure ningahluleka. Ayikho into enzima nje ukulalela umuntu ungafanele umjaje, ufanele umlalele ukuthi uthini. Umbuze ngendlela futhi ezomakha naye. Hayi umbuze ngendlela uyokufuhleleka kumuntu. Umuntu uyahlonishwa. Nanoma bekuthiwa kanalutho, nanoma bekuthiwa wenzeni, noma bekuthiwa ubulele umuntu, but fanele umhloniphe. Ukhulume naye ngendlela eright. Uzendlale kuyena ukuze naye ezokwazi ukuthi abuyise lokho okuzendlala kwakho kuyena. So asikudingi sokuthi nisicomparison. Ngiyacela singakhohlwa ukuthi subscribe, like, share. Ngiyithanda kakhulu. Bye. Uzophela amakhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo. Uyambona uyakujolela, uyamsola ukuthi usethola unumber 3. Uyakushaya athi uhamba namagenge, kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento. Lalela, sondela ngizokusiza. Thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy. Sizokusiza abheke wena wedwa, athande wena wedwa, acabange ngawe wedwa, angamfisi omunye umuntu ukhona wena. Kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza. Ukuze usithole, zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748. Sheshisa, ungasebudlule nawe ubusika. Sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.